Ingcindezi kuMamelodi Sundowns iphezulu kakhulu. Iqembu likhishwe ngendlela emangalisayo ku-Carling Knockout Cup eMarumo Gallants sekukhahlelwa amaphenathi. Ngenxa yalokhu abalandeli bayazibuza, ingabe iMamelodi Sundowns kufanele imxoshwe yini umqeqeshi uMiguel Cardoso? Umqeqeshi wasePortugal waqala ngoDisemba 2024 futhi watshela ukuthi anqobe yonke imiqhudelwano. Manje uselahlekelwe izindebe ezimbili zasekhaya ekuqaleni kwesizini ka-2025-2026. Okokuqala owandulelo wamanqamu e-MTN 8 futhi manje kowe-Carling Knockout Cup. Abaphathi beMamelodi Sundowns baziwa ngokuba nesandla esiqinile. Abaqeqeshi asebedlule babexoshwa noma ngabe bayiwinile iligi ngoba babengayiwinanga i-CAF Champions League nezinye izinkomishi zakuleli. kuCardoso ukulahlekelwa izinkomishi ezimbili kwezintathu zokuqala kuyinkinga enkulu. Iqembu lilindele ukunqoba zonke izindebe. Ukuhlula kuCarling Knockout bebhekene neqembu okulindeleke ukuthi kube lula ukulishaya. Kanti futhi njengoba kuyiqembu elinezihlabane eziphezulu kuPremier Soccer League, umdlalo weSundowns ubungaqinile njengenjwayelo. Emidlalweni eyishumi yokuqala yeligi basahlulwe emidlalweni owodwa abadlala ngokulingana kwemithathu. Lolu ushintsho olukhulu endleleni yabevamile yokuwina. Abantu abaningi okubalwa nezingqalabutho zeqembu bayawagxeka amaqhinga lomqeqeshi owayengukapteni uAlex Babela. Uthe uCardoso akalithuthukisa inhlobo iqembu, wathi abadlali badlala ngaphandle kwenhloso. Abanye abaqeqeshi abanesipiliyoni bathi uzama ukukhipha abadlali abamqoka abafana noThemba Zwane noPeter Shalulile. Umsebenzi ocacile womqeqeshi ukunqoba yonke imiqhudelwano, ukuhluleka ezindebeni ezimbili zokuqala kuphambana ngqo naleli goli noma ngabe zihola iligi. uCardoso usenokwesekwa futhi ibhodi leqembu kufanele licabange ngezinto ezimbalwa ngaphambi kokumxosha. Leli qembu lisahamba phambili kuBetway Premiership, ngakho lisasendleleni yokunqoba isicoco seligi sesishiyagalombili kulandelana. uCardoso ulethe ulwazi oluqinile lwase-Europe futhi waze wayisa i-Experience de Tunis kwamanqamu e-CAF Champions League, okukhombisa ukuthi uyaliqonda ibhola lase-Afrika. Lo mqeqeshi ubuye wasola lesikhathi esenzima ababhekene naso kubadlali abaningi abasha, ukulahlekelwa abadlali ababalulekile abafana noLucas Ribeiro Costa, nokulimala kwabadlali abafana noThemba Zwane noKhuliso Mudau ngemuva kokuhlulwa kwakamuva kwendebe. uCardoso ulivikele iqembu lakhe, wathi iqembu lizimisele, abadlali bayalwa kuze kube umzuzu wokugcina uma bedlala, kodwa umphumela ungabi muhle. Ikusasa likaCardoso aliqinisekile. Ikhefu lamazwe linikeza abaphathi beqembu isikhathi sokunqoma. Sekuwumlando waziwayo ukuthi Sundowns iyaxoshana uma uhluleka ukuletha izinkomishi, futhi ukuphuma emqhudelaneni wezindebe kuvame ukuthi umqeqeshi axoshwe. Kodwa-ke iqembu lisephezulu kwiligi futhi indebe yomhlaba yeFIFA Club iyeza maduze. Ibhodi kufanele likhethe ukuthi uhlelo lwesikhathi eside lwaCardoso nolwazi kufanele lugcinwe yini, noma ahambe bathole umqeqeshi wasekhaya ozoletha impumelelo esheshayo ezinkomishini zendawo. Okwamanje uCardoso usengumqeqeshi, kodwa abantu banomuzwa wokuthi akasenaso isikhathi esiningi kuleli qembu.